Sawubona mama. Ya bhuti, njani? Ngiyaphila, wena? Ngiyaphila. Hawu sisi, wamuhle, ubhekephi? Ngibheke esitolo. Hawu, hey sisi, phela bengisacela ukubuza phela. Ngiyafika la endaweni manje, ngicela isitolo, ngiphelelwe i-airtime, angazi noma ungangisiza. Hawu bhuti, like ngingakusiza igama ukalazi nokulazi, ubuza kumuntu ongamazi. Xolisa baba, nawe waba muhle kakhulu, ngagcina sengidideka phela, hawu. Kezwakala. Eh, bayigama sisi. Igama nomfundi futhi ngoba uba. Hayi, igama lami nguSamukelo, ngibiza uMthembu la. Ngiyafika la endaweni angijwayele manje, angazi noma ngakwazi ngikukhombisa isitolo, yabo. Hawu bhuti. Okay. Ngiyakuthemba kodwa. Hawu, ngangithemba nabo. Ikhona iphara nje. Alikho phawu, uyabukeka phela futhi. Mangikhombisa isitolo. Ya, ngicabanga singakhomba. Singakiphi? Khona esingane sinodwa ngoba siseduze. Ngiyayithanda yabo. So manje mama, usho niphila kanjani endaweni enamantulu kanje? Hayibo bhuti. Yini amantuli manje? Mantulu ile nto le, yabo, le. Le sihamba kuyo. Yes. Namani iy'ntula kusuka amantuli. Ayi, amantulu le nto. Hayi ngeke. Oh, i-dust. Hawu, bangamane ukuthi i-dust kunokuthi samantuli. Yo. Kanti abafana bale benza njani manje? Hey, nina niphile enye into lana, ningathi yintuli. Amantuli le. Iy'ntuli nje. Okay, siwa amantuli mama, phela kade sihamba, kade isitolo singaka. Hawu bhuti, sesiyafika. Okay, nakhiya kuyavela ke manje. Lapha. Kulapha hamba nje kule ndlela le. Ngipho uthanda ungiphelezela nje uzangikhomba Hawu isitolo bhuti, sokudala. ngeke. Hawu. Ngeke. Hawu, cha. Okay ke. Singane sihamba. So ngikhona ukuthi ngihamba nesitolo ngathi into kanje. Okay, manje Awu manje. ngabe ngiyaganga Awucali namadlozi. ngani kahle sifuna inamba yakho. Okay, thanda ngibize nje. Yo, amafoni ethu salokho phela, iy'ngane ziyahlupha yo. Thanda intombi. Awayi, mina nginayo intombi. Okay, masho lo, okay, 076 130 25 88. Qale ngiringisele ngibona ukuthi iyangena. Okay. Shuthi ku-right-ke mama bo. Yeah, ile bonga. Mhlawumbe ngisazokubona bo. Mhlambe. Ngiyabonga. Nalapha. Ya, ngikuhlala umuntu omuhle kanje. Mose ungikhohlisa bhuti. Hawu, ngiyakutshela. Akunakinga ke. Ya, ube right. Ciao. Baba, njengoba ngizolayitha lesi sibane esimhlophe, ngizokhuleka kuwe Mvelinqangi, ngicela uhambele ngakimina, ngicela uhambele ngakimi. Baba, njengoba ngizolayitha lesi sibane esimhlophe, ngizokhuleka kuwe Mvelinqangi, ngicela uhambele ngakimina, ngicela uhambele ngakimi. Jumane, balethe, balethe, balethe abankulu. Oh, usofikile. Eh, kambani. Ah, correct ngapho. Ya, abafuna angithi 200. Ish. Eh, ngiyazi usakhuluma ngemali. Ubuya uthi graf kanjani, anginamali nje. Yabona nje, cabanga nale ntombazane ngibhaza nje mfethu. Ntombi yami ngale ezansi. Manje anginayo nje umuntu khona kumele ngiyoyibona. Eh, ndoda, hey, imali ayikho nje. Hey. Eh, ndoda. Eh. Yazi ngiyacabanga manje amasambe engqondo, konke ekubuyayo. Hey, bafo, ucabanga iplane nemali mfana. Ya, esikhanda nayo imali. Awuze nayo nje, le awuze nayo. Yazi kanti anginamali straight. Lesipane labafulezi amantombazana awu-2. Yabo. Eh. Noma awu-3 noma amangaki bafo. Eh, bafo. Uma sithola amantombazana lawa, umndidi engimaziyo mina uthi amantombazana awabo sesomzimba. Eh. Amantombazana angasikawukheshi. Imali akasinike ikheshi, yabo. Eh. Transfer, yabo, ukuze phela kube ngathi umuntu shamshisha phansi. Ya, ayi, kushuthi iyamasha ke le plan ntwana. Yazi into engizokumele ngiyenze njengamanje ukuthi amantombazane kusasa emini ngivele ngiwathinte, ngoba ngiyazi ukuthi kusasa lokobe kanje lokwelanga lokobe kuthi kushisa nyana. Kumele ngibathinte kusasa khona ngizoza ukuthi sikhuluma kanjani, yabo. Ya, hhayi, ngizobathinta ntwana, kusho ukuthi kahle le plan sekhona. Umsho. Khuleka idili on baba. Okay. Dili on. Relaxa Shem, relax. Wazinjalo la maplani Khuleka, khuleka Shem, khuleka. Okay bafo, asivele sibone kusasa yabo. Awafethu. Khuleka Shem, okay ngizokubona yabo. Hayi kube kahle ukuba nawe ntwanazi. Shap shap shap. Ngizwe lo mjida lo wazi uhle kakhulu yazi. Kuze phela sehlangane ebusuku uze ngimlinge. Baba ifoni ndoda itshona ilanga manje. Bamba ifoni. Hamba kanjani baba? Yeah, I'm sorry man, kabi yami ukuthi ngayibambi ifoni bengekho duze nokucingo man. Ah bafo shiya lokho sayikho lapho bafo kunankinga bafo yabo. Eh, bafo wafuna ebusuku kangaka kutheni bafo silele man. Eh bafo ngixolisa manje ukufuna ebusuku ukuthi manje impela ihlangana manje ndoda yabo. Iplani yani kodwa madoda. Ya ngifuna isikhulu sagcina khona wendoda khumbula phela ngidayiselana bokusikenzo bafo. Oh, ah ngiyabona kabi yami bathini kanti kwenze njani? Ya bafo kumje sengimtholile yabo bafo oney'ngane eziwu-2 yabo. Umjida. Eh umjida engixoxa naye wathi khona ingane asazizo-2 manje ngifuna ushaya ipleni izingane isinto esinephasi yabo. Ayi-ode lo mjida bese sihlangane ephasini. Oh, all right kabi yami. Ehhe into ezebe kanjalo bafo manje phela ngifuna ukuthi lapha ephathini kube ngathi wena ophethe yabo. Oh, kube ngathi ngini-ofela yonke into eniyifunayo nje. Ya, bafo. Nokudla leyo nto leyo. Kunjalo nje bafo ufike ulungisile lapha uphathe nomphathi sesiphathe yakhe. Okay. Ah, ngiyabona kabi yami. Mina vele ubumnandi nawe yazi izinto zami. Hawu ngithembe wena bafo. Yena lokuhleko lakho wathi akumakethe nje bafo ayi. Hayi, hayi kabi yami lento le nento engakhula nayo. Hayi akuzwe bafo manje phela mina sihlaka idili madoda phela usuku yabo ngikutshela usuku luningi. Khululeka kabi yami uphethe mina la. La mantombazane ngizowathatha mina bese ngiwayisa ngale kwi-boss yami yabo. Khona ngizokwazi ukuthi uma lo mjida lona uzofika angisendele u-cash. Bese-ke mina ngiyanifakela nani ngapha ekhadini leni yabo. Ah akunasibuka bafo phela labo sikenzo masibatholile bafo kumele sibathathe sobafaka lehlathini ngale kaGumede le ndlu encane lapha bafo. Oh, kule ndlu encane lapha ehlathini kaGumede le ethathisayo. Ehhe uzobathola kuyo ndoda. Madoda kuney'nyoka kodwa kuleli hlathi lela. Akhululeka bafo into ezolungiseka leyo wena relax. Okay, kabe ngibuka ngizofika ngemoto yami le njalo ningabe sinahleka ke lapho-ke madoda. Ah la nsimbi yakho le. Eh bafo. Akunankinga man hey. Okay, kabe yami ube grand. Ya la ngifuna ukulala phela eish. Khathele ndoda. Okay, kabe yami akunankinga sharp sharp. Sharp sharp bhuti. That's all, uyocheckana khona. Sure. So. Phasi plate. Ey singene ngilale kulate manje. Hey. Fanatic Production. Ay, bonke labantu ababonayo sandwa ngeke ba-understand. Ngaphuma ilanga liyoshona soze lento yaziwe mina nawe. Bonke labantu ababonayo sandwa ngeke ba-understand. Ngaphuma ilanga liyoshona soze lento yaziwe mina nawe. Ngizomzwelile ukhala ngaphakathi enhliziyweni yami darling. Hey, waze wamuhle mhlaba, wamuhle ngonama. Hey, awungizwa nephimbo galela lena lena emazweni lithi. Waze wamuhle mhlaba, wamuhle ndonamanzi. I think you should listen to this carefully. Oh, ngaze ngakhathala yo. Washini engaka. Zimbeni wangubhala amagama ami ubuhle bemvelo just like the rivers and the mountains. Angeke kuphela amagama mangibhala ngawe you've been ringing on my head how you enter. Goji goji. I should be proud oh pretty smile. Yini manje usubhocobala kangaka? Iwashing yami. Yo ngike ngakubona wena miningi. Lalela khohlwa lento leyo. Buka phela khona uguy owumngani wami. Kade etshela ukuthi uyakufuna yezwa. Kade vele waqala ukuthanda. So ngifuna ukuthi wena umnikeze i-chance. Yabo, mfethu lo muntu lona nje ukuhamba naye emaphathini manje uyangiphatha yezwa. So uma esejela nawe kuzoba lula ngiyacela. Nkosi yami, sisi wami, nawe uyazi ukuthi abafana ngibathanda. Ah, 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 yabona into yakho umthetho uncwele ncwele. Yini e-wrong la? Buka, wena uyamqoma kuphela, sidla imali yakhe tu. Wena vele unjena nje uyathanda lokhu uzenza manje itshitshi nje lokunuka nje uthanda vele wena la ekhaya uyathandwa ngithi mina ngithandwa mina yingakho wenza nje ufuna ukuthi mina ngibuye ngibe umuntu omubi kubazali wena ube umuntu omuhle wena ongaqomi awu kahle ukubhora wena yini. Cha, sisi wami, nawe uyazi nje. Izokuxaka into oyenzayo. Uzothi uma usuqoma mina ngeke ngize ngikhavele. Yini nje enzima lapho sengize ngamthembisa cabanga lo muntu loyo. Ayi, okay, sisi wami. Lalela, lalela. Ngizokutshela ukuthi nizohlangana nini kanjani, yabo? Okay. Love you. Ngizokubona, yes? Usangale ekamereni lami lelo ngisize. Alright, sharp sharp. Sharp. Manje kwakunjani umemulo wakho? Hhayi, kwakumnandi nje kugcwele iy'ntombi ney'nsizwa bebaningi bebonke nje. Kwaba mnandi bese ntambama kwaba ne-after party. Ngangilindele nje ukuthi ngizokubona. Hhayi, wangiphoxa-ke wangafika. Hhayi, ukuthi nami ngangibhizi nje. Wawubhizi ngani ngoba phela loluya suku kwakuwusuku olubalulekile nje. Kunezinto ey'ningi nje esasizenza nozakwa samantombazane. Manje ngangikwazi. Hello? Hello? Yebo. Yebo. Unjani sithelo? Ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila ntwana yami, ngiyaphila. Yazi phela nginestori kumele ngikutshele sona la fast yabo. Okay, woza nazo bhoza yami. Akhuleka ntwana, yazi phela kunomngani la ngizobe ngine-party naye la ekhaya kubo lapha. Manje bengingathanda ukuthi uze lapho. Hhayi, okay-ke vele nawe yazi ukuthi mina nje nginezinto ey'kanjalo ngiyazana, shuthi ngizofika. Akhuleka ntwana, ngiyakwazi wena ngasemaphathini ukude kakhulu, ngiyakwazi. Ngoba wazi mina-ke. Khuleka ntwana, khuleka. Hayi, okay, sisezothintana khona yabo. Okay, into anginankinga. Alright, alright ntwana, siyalokhina yabo. Okay. Sharp ntwana. So, Buka phela ntwana, uthole nentombazane lapho uhamba la kahle kwamantombazane yabo. Okay, khuleka kunentombazane ngizofika nayo vele. Hawu, shuthi ngigcwele le party ntwana. Vele ngigcwele nje. Oh, bathi kune-party-ke ngeyi-17, shuthi kumele siye khona. Hawu kephi? Hayi, bathi kunomuzi nje ngapho nomngane womfana manje uthi kune-party yomngane. Hayi, kushuthi siphakathi-ke lapho-ke nawe Vele yazi. iy'nto zethu. Nawe yazi. Angifuni kuphinde ukuthi siphuthelwe lolu suku lolu olumnandi kanje. Ayikho into eyifunelayo. Hello. Ya, Shemu, njani? Awu ngiyaphila, unjani? Ngiyaphila nami. Aha. Lalela phela lento sasikhulume ngayo isi-right ngicabanga. Hayi Buthando, yini manje leso sigcine sikhulume ngayo? Hawu, lo stanshilo othe uyamfuna nje. Oh, wazi wangikhumbuza. Uvumile yini? Uvumile cabanga. So nje wena into okumele uyenze ukuthi usho ukuthi ufuna ukumbona nini. Hawu swani madoda adla amakhehla kithi. Uyabona ke phela uma kunjalo uyakhuluma. So awusho isikhathi. Hayi phela ngingafika ngisho namanje nje ngingafika. Khululeka, mina ngizomletha kuwe, wena ngilungisela u-200. 200? Yena phela shame noma uzongiphushela wena ekhadini ngeke phela ngikwenzele umsebenzi wangaya mahhala. Oh, hayi hayi. Okay, hayi kunankinga ngizokunika u-200. Ngiyadlala, okay sure. Hayi, sengimangele nami. Amantombazane athanda imali. Hayi. Hayi into ade ngiyifunayo. Ishele ngani ntombi yami lo mfana? bayisiza khona. Ayikhona la bafola, relax. Hayi, asifanele sesingena ke baba. Asambeni, asambeni. Sambeni, ningasala futhi, ningasala. Awu. Awu, Amanzi bafo, amanzi. Sho bafo. Khamba kahle baba. Okay, khuleka sesifikile bafo, sesingenile nje. Sokusho ukuthi sivele lapho. Sayizwe sound. Khuleka nje sesingenile, sibaphethe futhi, sibaphethe sikenzo la. Khuleka sibaphethe sheni. Nofana sesifikile, fana sesifikile baba, fana fana fana. Sesifikile sheni. La. Uyizikulindela wafe ye. Ah, khuleka sengifikile. Ngiyaqola mina silandelayo le hey. Ah, lokho mqondo qhamuka lokhu vele. Lokho siphuza nakho manje kuyapho. Ah, angikwazi qhamuka lapho. Sikulinde sibone. Sikushiya kuna ngapha endlini bafo lokho. Kanti siyaphi? Hamba nobani? Hamba nobani wena? Hamba nobani? Awusidinele. Awusidinele. Hamba. Step hamba la. Hamba. Hamba hamba la. Sambe. Emphila phela mina ashaya ikhondo siza kulo line uhamba kanjani nje yabo. La la. Lezi ngane ziyahamba. Uma lezi ziyahamba. Ila ngomjida ndoda. Uthini umjida baba? Hola. Hola. Ah, kuleka shini yonke into ihamba. Uqondile siphele izinto lezi. Kule. Alright, twala kuleka siyamasha manje. Ihlahle lapha ihlathi. Alright, alright. Okay, manje sinda capital okay. Akunakinga ndoda imali ifake capital akunakinga. Yo right ndo sithola behlathini yabo. Kwanza ayikho into okumele uyikhulume. Uyahamba. Sifikile manje. Hayi khona la, khona la. Hey, Sizekala manje. Hayi, ifikile manje isifike isitoko sakho bafo. Ukite right manje. Awubukani lento madoda. Hawu bafo phela laba hawu. Hey, angazi singoqala kuphi. Ayibona bafo laba indaba. Okay, awuthi ngizama malini kodwa? For clip baba. Hayi. Capital kuyahlupha phela. Ngilindile bafo ngilindile. Ayongena ngekudala khona. Eba, bibi ambuka esigebe. Awu shingena. Awu ke mshubo sekangitshela noma umjito ongekho ukuthi hayi ngifika sidala. Ah, uyafayeza lo muntu ufathi. Awumazi khona into ekhapha noma kanjani. Khona phela lapha. Hey, ubona wesidalo ngokujanyela mina. Hayi wethu, laptop lapha. Ngangibone manje uyajaka. Lezingane ngibamba phela. Yebo, umnakhiye bafela lapha na phela nabo. Bajoka ngampela mfethu. Oh ya, sibona lapha. Wena umuntu engamthemba lo. Alex hamba usebenzisana. Yazi into yami open ngenela emotweni yami ngivele okay. Ngisazoqala ngiyobiza iboss yami yabo. Izobabona ukuthi hayi mina ngibabona ba right yabo. Wena ungena la emotweni yami sivele sihambe sikanye ngiyokubeka lapho ohlala ngakhona yabo kodwa ngibeke egethini la ekhaya. Awuyena phela umfazi wami. Hayi khuleka baba khuleka. Hayi labantu bebaphunyuke lapha ngibona ukuthi ngcono sihambe nina yabo. Sihamba. Sini. Asabe ngiye kuqala nquma uqoqoqo. Strong shit. Hayi isikorokoro, mfethu wami usiyangihleka isikorokoro lesi. Yebo, futhi Hawu hamba phela iyahamba. Ngena. Indala president. Ifanele into leyo. Hayi lona msahamba manje sahamba. Tshela ntona yami sahamba. Hey, that is cool, one done, one. Hello? Ya unjani? Ngiyaphila nawe. Ukhuluma nalo mjidelo ohlale naye lapha emini endleleni. Yoba umnayela isitolo. Usambuza. Ya, ngisacela ukuzibhizi namhlanje. Ya, manje phela ngibhorekile la ngidinga umuntu engingahlala naye angazi noma umane noma amanye la ngizovakasha. Ngempela. Alright, manje ufika ngasikhathini? Uzofika ngasikhathini? Ya, ngikudana la phela. Manje. Alright mama. Vele inhliziyo yami sengiynikele kuwe, vele inhliziyo yami daliphethwe nguwe, dalilawule, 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 dalilawule. Vele inhliziyo yami sengiynikele kuwe, vele inhliziyo. Khona kwamukela ne. Okay. Khule kuhlale nje nakhe. Yoya. Manje sewubhorekile na? Eh? Angibhorekile na. Manje usho ke ubhizi ngani empilweni? Eh. Usafunda? Yeah. Kumele uye isikole manje yabo? Hayi bo, mase ngilala kanjani? Eh? Athi lebe kanje izinto. Bheka bothi nje ijongo lethi. Wena into enhle eceleni kwakho. Manje usho ukuthi abangakuluza. Hawu. Zenzani? Like awufuni kusala vele, ufuna kusala. Manje masungibuka nje. Ha ungibuka nje. Kumele ngibuye kanjani? Awuzame indlela manje masenza nje nezinto manje. Manje usile ngale ndlela. Ibuka. Awusho. Manje pho uthi imali. So, Manje. Ha hawu. Buka phela, sekucela sivele sihlale uhambe kusasa. Bo. Ha Please. ngeke. Ngithi next sami. Buka phela ngicela. Sidala iplani uthi umngane wakho uzobuya ekuseni. Yabo. Or sizofake, ngiyakwazi ukufake izinto ngizoba yiliphi. Hawu. Hawu manje sifuna ngenze manje izinto ey'bhecele ngenxa yakho. Ngiyacela ukuthi ngcolile into ezothini. Oh, soklina. Sobabili sogcina sokusiza. Hayi. Okay. Yebo. Yeah. Hawu. Alright, yabo. Kodwa-ke mina ngiyivika nje ngiphathele kabi ukuthi ngiyaklina. Yini? Ngiphathele mina ngeke. Oh kahle. awu. Manje-ke wabe isikhwama sakho la. Angithi nje nale iphathi yokuklina usengaqhubeka uklina. Hayi khuleka mama relax nje yena ulale umbhede wakho noma ngingalala phansi mina ngeke. Phansi. Ngathi ngimakhaza kanjena. Ngilale Bengingasho nje bese ngichaza ukuthi ngimakhaza ukuthi ngilale phansi. Ngizolala phansi. Ungazodakwa wena. Ungazohlala wena. Ngizolala. Hawu, cha kusho ukuthi ubuye eceleni kwami manje mina ngikodoleke manje. Hawu. Awukhathele yini? Babi. Shoda le massage. Ngizothola Ha, uzoyithola phela ngithi ngiyakhona ukuncenga ngivume. mina nawe sisaziswa. Ha, okay. Ngicela usicinga. Ngisho ngibunga ngendlela. Alright. Ngcono umndeni yami yabo. Yeah. Eish. Ngicela ukuba umuntu wesifazane. Yini? Manje khathele ngempela ugcina uphatha indaba. Ulale. Khathele ngaleyo ndlela. Ngithanda. Manje nawe ungithanda. Ngicela ungibuze nje ukuthi uyangithanda futhi. Ngithanda. Kasho ukuthi ngisaba ukutshela. Okay. So, Ufuna ngithini? Cure Stallion. Utheni uzongilinda dali noma inini nasezinsizini wena uyathembisa.